uJesu Kristu uyinkosi, Baba umpostoli. Ngiyabingelela ekuseni ukhuluma nomama ugogo osangweni kwabantu. Namhlanje umhla ka-13 April 2024. Ngibe nombono lapha umayelana ne-dread ekhanda. Me myself bengine-dread isikhathi eside. Ngokusizwa uNkulunkulu, there was a time ngokulalela izinkonzo ekhaya lezwi, uNkulunkulu wangisiza ngalisusa i-dread. Mase ngilisusile futhi i-dread, I just burned it. I know people were asking me ukuthi how bungalidayisa ingane, bungangiphi ingane, but no, angenzanga kanjalo, ngalishisa. I think it was in April last year or March, if not mistaken. And this happens vision go May the following year. Okay. So i-vision engiyibonile, I'm sorry ngi-slow yazi bathandekayo nje. So kodwa i-vision engiyibonile Baba uNsibande, there was in the sky a big lady, a beautiful lady with i-dread ebelenziwe kahle liboshiwe waze walifaka indwangu. So ngimemeza ukuthi i-dread uNkulunkulu akaliboni. I was just shouting like a mad woman. Ngimemeza ngendlela yokuthi abantu umhlaba wonke mabayizwe into engiyisho. Thank you Lord. Thank you Baba uNsibande ngokusivulela ikhaya lezwi. uNkulunkulu anibusise. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba uNsibande, ngiyabingelela Baba egameni likaJesu linamandla. Bingelela kubaba nakumama nasekhaya lezwi ezintabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Baba, ngithanda ngilethe nambu ubufakazi nokumbonga nje uNkulunkulu. Umntwana esahlabekile ngasho kubaba umkhulu lo mntwana ungena esibhedlela ngolwesibili, ebambekile ehlekiza engayeki kuzoba olwesihlanu. Ngakhuleka ngiloku ngikhulekile nje baze bamshintshela eGarden Clinic lapha asekhona khona esibhedlela sakhe. Ngangena emkhosini ngomgqibelo ngathatha u-3 days. Ngathi uNkulunkulu angeke ngisho ukuthi ngophuma nini, kodwa-ke ngahlala nje emkhosini. uNkulunkulu walekelela kakhulu. Ingane ngiloku ngifona bathi ungcono kakhulu, ungcono ngize ngaphuma izolo. Ngenza u-3 days ngoba ngiphuma imini nje ngabo 2 izolo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baba, ey'bufakazi balo mfundisi buyithinte kakhulu impilo yami. Ngangena ekamereni ngakhala, uNkulunkulu wavele wavusa phakathi ukuthi ngihlezi la endlini kunamajazi engangiwathengela labantwana bami babafana echibini, bakhona namabhande akhona. Okwami ngakuthatha konke, kwacela omunye usisi ukuthi angimuphe uma ngimtshela ukuthi sengiyayeka echibini. Esengijoyisa wathi angimdayisele, ngathi angizukudayisela, ngamnika konke ngisho ithusi lakhona engangiliphatha. Kanti kuselela amajazi. Ngabuza ubuhlungu uma ekhuluma ngendaba yalamanzi okulengiswa ekhanda libheke phansi emanzini. Ngavele ngavuka ngathi ekuseni uNkulunkulu, ngakhuleka ebusuku ngathi ekuseni uNkulunkulu ngiyovuka ngizikhiphe lezi zinto, ngiyibophe kuShekhasi ngihambe nazo enkonzweni ziyoshiswa. Baba uNsibande, kusemkhulekweni wami nje baba ngizwile ukuthi kuyoba kunenkonzo nge-18, angazi noma iyaqhubeka yini, eyokukhulekela ukhetho. Inhliziyo yami inquma ithatha isinqumo sokuthi kufanele ngizoletha lamajazi nalamabhanda asechibini ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe
kuba nenkonzo yokushisa engishisele zona, ngoba cha izinto ngiyazibona ziyenzeka. uNkulunkulu uyangilekelela kakhulu, umntwana sengcono, nakuba bengamkhiphi lapha sephilile nje kahle kahle ngoba uyadlala, kodwa nje ukuthi ngoba isibhedlela se-medical babeke bembambe nje umuntu ahlale noma sebonakala. Ekakhulu nje ngikunqumile, nquma ukuthi uNkulunkulu ungaphindi lesi sifo sivuke kulo mntwana ukudlikiza. Enhliziyweni yami kunalokho nje baba Nsibande. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaleli gama lethu Jesu Kristu inkosi, liyasisiza lasisebenzela kakhulu. Ngeke ngizwa ngisho idolo lami ngathi mangisho lo mkhuleko ngithinta nje ngaguqile ngisho phansi ngavele ngabangcono. Jesu Kristu inkosi baba, ngiyambonga kakhulu. uNkulunkulu asigcinele nina kakhulu. Jesu Kristu inkosi, amen. Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela bamtsibande noma mtsibande ekhaya lezwi entabeni indlu kaJehova. uJesu Kristu inkosi. Baba ngicela ukuthola ubufakazi nje ubaba wale ekhaya bengasebenzi nje isikhathi eside. Saqala baba sakhuleka abaseRoma lo ka 6 minutes njalo mesilala sikhuleka naye akhuleke sikhuleke. Kwathi ngeyilanga wabizwa baba la akayofesa khona wangathola bambiza. Mengabe sebembizile walokhuza wafika uthi nje kusamiwe lingakabizwe lakhe igama wayelokheshi ethi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Kanti nami kwathi nje ababezobizwa ngathatha isinqumo nje ngathi ngingena emkhosini. Ngangena emkhosini kwa-21 kwakuyisokuqala nje isicelo sokuthi ngicela isinkwa sengane etafuleni. Hawu uNkulunkulu wawenza umusa baba, wabizwa baba emsebenzini. Uyasebenza sesiyakwazi ukuphila. Ngiyambonga kakhulu uJesu, ngiyabonga baba usifundisa nanokuthi kukhulekwa kanjani, kiwa kanjani enkosini, usifundisa nenkonzo yomkhosi. Ngithi nje uJesu Kristu inkosi, udumo lumfanele yena yedwa. Amen. Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozela nguye. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Uyabusa kuze kube phakade naphakade. Inkazimulo yonke nginikeza uNkulunkulu Baba osezulwini. Baba ngiyabingelela ekuseni egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngithi uJesu Kristu inkosi empilweni yakho, uJesu Kristu inkosi ekhaya laNtsibande, uJesu Kristu inkosi kubazalwane entabeni likaJehova kuyabonelelwa, uJesu Kristu inkosi ekhaya lezwi. Baba ngidlulisa lobo bufakazi. Baba umfundisi Jali uyasithumelela egroupini yaseGauteng umkhuleko lo ukuthi ukuhlambuluka amaphupho nasebusuku singawukhuleka before siyolala. Uyasala nengane siyawukhuleka lo mkhuleko ukuhlambuluka amaphupho siyolala ebusuku. Baba ngezwe ukuthi ngempela siyabiyeleka. Baba ngalala ebusuku, mangilala ebusuku ngoba amaphupho ami baba esikhathini esiningi bengasawakhumbuli. So ngithe mangalelo ufakazi kamfundisi uMahlangu lo kade usithumela ufakazi ukuthi lo kade ayimthakathi waba devil worshipper wasuba umfundisi. Ngathi okay kusho ukuthi makakhuluma ukuthi masilele ebusuku amaphupho avuka ungakhumbuli, kusho ukuthi ebusuku uyaphuma emzimini osetshenziswa umbuso obumnyama. Baba ngakhuleka ngamandla ngaba radical in the prayer khuluku ukuhlambuluka amaphupho nyolala ebusuku. Baba ebusuku lokuqala hayi amaphupho from ngaleso sikhathi amaphupho ami manje sengiyawakhumbula ebusuku ukuthi ngiphuphe inebusuku. Okwesibili baba uday number 2 ngisaqala senze lo mkhuleko loyo ebusuku siyolala nabantwana. Baba kuntathakusa ngaphaphama, mangiphaphama hayi baba singiyazibona ngathi ngifuna ushaya stroke, isandla sami simhlophe lesaka right. Baba kwamba khona la phakathi kimi kusandla saka right la ngase kundololwane ngo-elbow. Hayi baba ngathi kukhishwa kimi ikhonto ekhishwayo la ebuhlungu. Isandla sami la eminweni ngathi sifuna ushaya stroke, mara ngizwa ama-cramp ngathi lento iyaphuma, seyophuma ngemino lama-cramp ayaphuma seyophuma ngemino lama-cramp. Mangithi baba hawu ngempela baba uNkulunkulu ngiphilisile baba, akusena pain akusena lutho. uNkulunkulu usikhiphile istroke, ihlavu lestroke besifakiwe kimi. Baba ngiphilile, ngiphilisiwe. Ngiyambonga baba uNkulunkulu kakhulu baba, ngiyabonga ngemikhuleko baba osenzela yona, okuhlambuluka amaphupho, ngomkhuleko ohlaka 18 May, ngomkhuleko wakaJanuwari. Baba siyambonga uNkulunkulu kakhulu akusebenzisa kalohlobo empilweni zethu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, siyabonga uNkulunkulu ngawe. Sithi uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi baba, bengisacela ukudlulisa lokho baba.
uma ngirongo ngiyacela ukuthi ungixolele baba wami. Kunento ebilokhu ningangiphathi kahle la. Mangibuka egrouphini ngibona ama-emojis ekubeni akekho umuntu ongazi ukuthi ama-emojis ayisimboli kaSathane. Manje nginento engike ngiyenze la njalo ngiscroll down ngithole ukuthi kunama-emojis egrouphini, but ngase ngithi ake ngi-check-e ukuthi kwenzakala kanjani. Uthola ukuthi ama-emojis nami ngiye ngiwa-delete akhona nami engizitshela ukuthi angiwafaki kodwa akhona ngiscroll down ngizama uku-check ukuthi awekho yini aqondene nami. Since ngake wangisendela i-message ungitshela ukuthi ngisende ama-emojis, ngaphatheka kabuhlungu, ngaqhaqhazela, ngacishe ngaquleka, ngicabanga ukuthi uyakhumbula baba. So ngithi ake ngi-scroll down ngi-check ukuthi kungenzeka ukuthi kunabantu abangalaleli ngale ndlela yokuthi ngoba phela ayikho ingane la egrouphini, kodwa nanka ama-emojis esitshelwa ngawo njalo ukuthi ama-emojis akafuneki egrouphini yasekhaya lezwi. Hhayi, uthole ukuthi uma ngi-scrolla down kukhona nami engiwatholayo awami. Ngangingazi lutho-ke mina, ngikhumbula ukuthi waze wangitshela ukuthi angipresse kuyona kuzovela ngibe sengiyayidelete. Ngafunda-ke ngaleso sikhathi. Ngicabanga ukuthi amabili nje namhlanje ngiwatholile awami ngawadelete, but angazi ukuthi asuke eye kanjani ngoba angiwafaki, akuyona nje kwayinto engangihleze ngikhonzile ukuyisebenzisa ama-emojis. So ngicabanga ukuthi uma singenza njalo sonke angeke abe khona ama-emojis egrouphini. Ngicabanga ukuthi nalaba abanawo angena kanjalo. Angiboni ukuthi ukhona umuntu ongapress i-emoji ayifake egrouphini ekubeni sayalwa satshelwa. Sengize ngaxola, bengizibuza ukuthi abantu abanjani kanti mina ngiwomunye wabo. uJesu Kristu uyinkosi baba. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Hey baba, ngithi nje nami angidlulise nampu ubufakazi uNkulunkulu angenzele khona engaqala uNkulunkulu ungenzele imangaliso zakhe. uNkulunkulu ungenzele isimanga ngawa la egcekeni, angazi ngangiwiswa yini, ngawela emabloksini. Indlela engawa ngayo kufanele ngabe ngalimala ngempela. Indlela engawa ngayo kufanele ngabe ngaphuka ngoba ngasuka nje ngaye ngayolala emabloksini. Kodwa uNkulunkulu wangenzela isimanga, angazi baba ngathini. Wangivikela uNkulunkulu ngendlela emangalisayo. Indlela engawa ngayo kwakufanele ukuthi engabe ingalo yami le yesinxele yaphuka. Ebusweni kwakufanele ukuthi kube khona okwenzakalayo ngoba ngashaya nje ngaqonda nje emabloksini. Nakuba ngathinteka-ke lapha nalapha, kodwa ngabona uNkulunkulu engivikele ngendlela emangalisayo. Siyamtusa uNkulunkulu baba, siyamdumisa, sibonga ukubiyeleka ekhaya lezwi, sibonga amandla kaNkulunkulu, sibonga imikhuleko enisenzela yona usuku nosuku, sibonga intshumayelo, sibonga uqungisa ibindu kuba sihlale simfuna uNkulunkulu la engakhona. Ey baba siyabonga, sibonga ukufundiswa, sibonga ukufundiswa okujulile ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise ninomama, anigcina nilondoloze, nikho kithi empilweni zethu. Kakhulu impilo yami nje sengifunde okuningi ebengingakwazi. Ngifunde ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu siyambonga baba, uNkulunkulu siyamtusa, sifisa ukuhlala kuye, singasinyakaziswa nakuba qhamuka ziphi ivunguvungu. uNkulunkulu asengenzele khona la ekhaya. Ngiyobuthula ufakazi ngelinye ilanga uNkulunkulu uma engivumela. Kusuke kube kuningi, ngibona isikhathi sizoba sincane, kepha nje kuningi uNkulunkulu asengenzele khona. Selokhu nje ngingenile ekhaya lezwi, selokhu ngiyitholile imfundiso zasekhaya lezwi. Umama ngoLwesine
Baba ngazi kodwa nje uNkulunkulu kukhula ngenzele khona ngiyamdumisa, ngiyamtusa, ngiyambonga. Ngifisa ngihlale kuye nginganyakazi. Ngicela uNkulunkulu angathi angangisiza. Baba siyabonga uNkulunkulu anithwale, uNkulunkulu anibiyele ngokusinika iqiniso ebelifihlakele ngendlela emangalisayo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela Baba Nsibandi nomndeni wakho. Ngibingelele entabeni likaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele nasekhaya lizwe. Baba ngazi uma ngibiza ngenjabulo lento engiyifane ngiyikhulume noma ngizothini. Baba ungenzelile umkhuleko. Sikhulekele u-NSFAS ngoba singaqondi ukuthi kwenzakalani. Bese wasubuza ukuthi ngiyawukhuleka uRomeni 10:9 nabantwana ekhaya masesilala. Waphinde wabuza ukuthi ngiyazibhala yini izono zami, ukuthi nje ngingadlali ngoNkulunkulu, angikhohlwe lokhu kwangempela. Hawu, ngasengimphendula ubaba izolo ukuthi cha impela baba lokushilo ngisakubambe njengoba kunjalo impela nokuhlelwa impela. Futhi kukhona uNkulunkulu akwenzayo impela mina ngenzela kona. Akangilahlile ngoba khona nje angijabulisa ngakho. Nanso-ke indaba enkulu-ke baba namhlanje siyenzakalile. Sengilala nje izolo qede nje ukukuphendula baba kwindaba yokuthi uRomans 10 siyawuthandaza kanjalo. Mase ngithi sengilungele ukuthi ngizolala bese kusho isikhathi sokukhuleka. Kukhuleka uRomans 10 nabantwana. Sibeke futhi le ndaba lena mase sikhuleka ukuthi hayi uNkulunkulu aze asambulele ukuthi igcine ivulelekile. Mangithi ngiyabheka efonini imeseji, siyasho imeseji. Cela ukuthi ukuze kuqhubeke isicelo sami kunama-documents amayelana nabazali kufanele ngiwa-upload kwi-portal. Hawu, kanje ngoba phela urejectiwe, is-rejected. Uma kuthiwa into i-rejectiwe isithi ngeke isavulwa isigqeke saqalwa phansi nesikhathi soma-aphili kudala sidlulile kwaku-aphilwa ngoFebhuwari. Njengamanje nje lo reject engiwutholile bese kuyinto yokugcina nje vele bengiyilindele. It's either u-reject noma u-approve. Uma ngithola u-reject kwawukuthi kusho ukuthi akunglungelanga-ke. Ake namhlanje-ke kuye wafuthi ngihambe ngiwafaka lawo maphepha ade bawafuna lawo ma-documents aphathwa abazali. Ngawahamba ngawa-uploada ngawasenda yathi successfully submitted. Isithi-ke manje status awaiting evaluation. Sesilindile ukuthi bazogcina bethenike. Kodwa nje ngiyambonga uNkulunkulu baba kakhulu ukuthi uthe mabe ungipha umkhuleko baba saba nethemba futhi sangalilahla kakhulu nje ithemba salokhu sithi nje sihleli kulona noma kungenzakalani kodwa sihleli uNkulunkulu. Hawu sengiyabona sekukhona indaba ethi angiphinde futhi ngiresend ama-documents. Hayi siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba sibaya siyambonga ukuthi kukhulunywa into yenzeke kuthintwe izinto zithinteke ngempela kukhulunywe ngazo. Hayi muhle uJehova siyambonga uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi baba. uJesu Kristu inkosi baba. Hayi ngithi angilethe ubufakazi bento engiyibonile ngalo mthandazo wabaseRoma 10:9. Uthe nje sesizolala, hhayi-ke ngaqale ngathandaza ngingedwa, ngase ngithandaza-ke kwabaseRoma 10:9. Hhayi kwamasane kwafika ingane yami, umzukulu wami, wafike sebambe izinyo esekhala ezibhuquza liyamphatha vele esezibhuquza phansi. Hawu kwenze njani? Athi gogo ngaze ngafa. Ngamasane ngathi asigoqe sithandaze. Sagoqa, wagoqa la eduze kwami, ngabamba lezinyweni, ngavula abaseRoma 10:9 laba bakho umfundisi osithumelele bona umthandazo. Washo sasho emva kwakho ngathi asisho mzukulu. Washo sasho emva kwakho esashe sakhala. uJesu Kristu inkosi.
Nkosi, zasho sowasho emva kwakho. Ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi wena esakhala siqede engasakhali. Sithe mase sithi amen, bese engasakhali setholile, wahamba yolala, waze wavuka ekuseni wahamba waya esikoleni. Waphela nya nya. Hayi, uNkulunkulu unamandla amakhulu, lo mthandazo unamandla amakhulu, udlula imithandazo eminingi yokuthemeleza. Ayi mfundisi, ngiyambonga uNkulunkulu. Bengithi angidlulise lobo bufakazi, ngize ngiyaxoxa ngithi kusho ukuthi lezinye umthetho walo liyidimoni. Sengixoxa nomkhulu wakhe ngithi hhayi, kusho ukuthi liyidimoni. Uthi naye ngoba liphele nya ingane yahamba. Ngikhuluma nje gibelile imoto manje esikoleni, hhayi liphele ngaleso sikhathi kuze kube manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu impela uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelele ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelela. Ngibingelele uBaba Mzibande nomndeni wakhona wonke. Baba, ngithanda ukudlulisa lokhu okuyibangazile inhliziyo yami. Emva kokucela usuku lokuvuma izono, wanginikeza namavesi, wanginikeza nobufakazi obuningana. Wangiyenzela imithandazo kwabaseRoma 10:9 kanye nomthandazo omunye emva kwale mithandazo. Wathi kulo wesibili umthandazo uthandazile, wathi uqalekisa imimoya esemzimbeni nakugula noma ngaba ukufa okukhona emzimbeni wami. Isimanga-ke senzekile, benginamalonda asekuyinyangana, qale ngoFebruwari. Bengingalokhu ngilinakile ngoba bengilokhu ngithi hhayi ibamba leli, ngoba bekule ezansi eduzane nebamba. Kodwa isimanga engisibonile nengisizwile emva kwalowo mkhuleko nakho konke ebengifunda amavesi la nalo bufakazi engilalelile, khona lapho kuvede kwanyamalala iy'nhlungu nalamalonda bese ulimi selingathi liyaqhayeka. Kodwa konke lokho emva komkhuleko nangemva kokuba nje ngithole i-date yokulungisa yokuvuma izono zami, kuhambile. uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga, uyazibonakalisa amandla akhe. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba Nsibande, ngiyabingelela kumake Nsibande nakubazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngekuba sekhaya lezwi. Ngiyaphila ekhaya lezwi. Ngiyambonga uNkulunkulu ngemfundiso lengiyithola ekhaya lezwi. Iyangiphilisa, iyangakha. Kuningi uNkulunkulu la ngentele kona. Ngekungena emkhosini, ngekuthandaza emva kwababe umthandazo ka-18 May. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngemfundiso yababe la ikhulumile kulamalanga, afundisa ngekuthandaza. Wafundisa ukuthi kufanele ukuthi sibazalwane sithandaze nga-12. Wathi yena namake basetha i-alarm ukuze bakhone kuvuka bathandaze. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyisethile i-alarm nga-10 to ngathandaza. Ngase ngiyalala, sengilele uNkulunkulu wangimangalisa, wangivedela bobabe namake bagucile bathandaza. Babe bengingamuva kahle ukuthi uthini, kodwa make bengimuva konke bekathandaza in Zulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. What a mighty God we serve. uJesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu uyinkosi baba. Ekuseni ngiyabingelela umndeni wonke wawansibande, ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angidlulise nje baba ubufakazi nje obuncane, kodwa kumina kubukeke kubukhulu kakhulu. Bengiya emsebenzini Monday, mangiya emsebenzini lalina izulu, qhamuke imoto iza ngespeed ifika ishaya amanzi eduze kwami. Simangaliswa amanzi aphume phambi kwami nangemuva kwami, angangitheli. Ngisale ngimangela ukuthi hayibo, kanti uNkulunkulu unjani ngempela, kanti musa ekhaya lezi uvikeleka kukho konke. Mase ngiphuma ntambama sekunetha kakhulu-ke manje ngiyahamba, sengiyaguduka-ke, sekuqhamuka ibhasi nalo liza ngemuva liwashaya amanzi aphume ngaphambili aphume nangemuva angangithinti. Ngimangala ukuthi awu, kanti unjani uNkulunkulu esimkhonzayo. Lobo bufakazi nje enginabo baba buningi, kodwa nje lobu bungimangalisile kakhulu ukuthi kanti uNkulunkulu esimkhonzayo unjani. Ngabuka amandla kaNkulunkulu ukuthi Nkosi yami sivikeleke kukho konke. Ngabuka isimanga samanzi avela ahlukana ngiwabhekile, ashaya ngaphambili amanye ashaya ngemuva angangithinti mina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu ekhaya kwaNsibande. Baba ngithi angibonge ubaba uNkulunkulu ngemkhuleko osenzela yona. Izolo ngithe nje sengilala kwafika ukuthi angilalele yonke imkhuleko enoRoma 10 wasithumelela yona. Ngayilalela baba, ngithe nje mase ngilala, ngalala baba, ngaphaphama kwakuyokula ko-11. Ngakhuleka. Emveni kwalokho baba ngazomeka. Mase ngithi ngiyaphinda ngiyaphaphama, umzimba wami ubuhlungu wonke ungathi uthelwa amanzi abilayo. Ngezwa nje baba ukuthi cha, iyalwa impela, iyalwa impi. Ngambonga uNkulunkulu baba ngemkhuleko osithumelela yona, nangokuthi uyasikhulekela imihla ngemihla. Iyalwa kakhulu baba impi emzimbeni wami. Umzimba wami nje kube sengathi ushiswa amanzi, ube buhlungu, uzwela amakhaza ngisho ngiphakathi ngotsheni. Baba nginayo-ke impi yokushodelwa igazi emzimbeni, kodwa-ke baba ngiyamkholwa uNkulunkulu. Kuthe ngomgqibelo ngilele baba ngahlaseleka, ngabona ngithandelwe yinyoka enkulu. Kwayilo ngithe nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, sithi ifuna ukuzongishaya ikhanda. Kwayilo ngithe uJesu Kristu uyinkosi, yagcina ingenamandla okungihwaphaza ikhanda. Baba siyayibonga kakhulu imkhuleko, siyambonga uNkulunkulu ngawe. uNkulunkulu akasigcinele wena baba, uJesu Kristu uyinkosi.